Nkulunkulu kaMeana ongakaze wahluleka. Ngibonga ukuphendula imikhuleko yami mangikhuleka. Wangivusa mangikhubeka, wangipha amandla okuqhubeka. Namanje ngiyakhuleka, mdali wami qhubeka. Ungami ngoba wanqaba nami inqaba yami. Bathi behlala nami, behleka nami kodwa behleba ngami, wena wehlela kimi, wahlela ngami, wahlala njalo uhleli nami. Sebekusho konke abakufisa ngami, kwangabi lokho okufeza ngami. Ngibonga ukuthi imikhuleko yezitha zami ezikhuleka ngegama lami kuwe iyazibeka. Namanje ngiyakhuleka kuwe ngiyazibeka. Ngizikhulekela mina angikhulekeli izitha zami ngoba nazo zinemilomo yokuzikhulekela yilena eziyisebenzisela ukukhuluma ngami njalo uma zihlangene ngami. Wena bese uwabuyisela kasifuba lamathi ngifisa ukuwaphimisa njalo uma zihlangana nami. Ngibonga ngazo zonke izimpi zami owazilwa wazinqoba ngingabonanga wangivikela nakubantu esengiphenduka isitha kubo ngingabonanga ngibonga ukubona nosuku lanamhlanje abanye abalibonanga ingakho nalana ngithi angineke imizwa yami kula ibale nkondlo bese ngigcina ngokuyithuka ngosicelo Mpunga.